Balaleli bomsakazo iACR FM. Umsakazo iACR FM unentokozo enkulu yokunethulela umdlalo ozicawucawu osihloko sithi ukube ngangazi. Yethamelani nasi isiqephu sesithupha. Hayibo, ungamsalo ukuthumeni. Isale ngephutha. Isale ngephutha phela. Awu makhasamdloti. Ungasakhumbuza nawe. Awu kodwa makhasamdloti. Awu noma makhasamdloti nguwe kodwa ungibulise. Usengashona. Dlamini wethu ngababona kodwa abafana osikhulu labo ukuthi sebevele nje bahle izihambane likaPondo ngoCeza weso iwe impela abakubo bambhekile buka bambheke nawo itoro namatekisi indathani impela hawo wonke thina kusikufisa kumhambela kahle impela kodwa impela uthi bukhona ubulungiso kule ndawo ehlala kuyo yagcina inyamalala ngempela inyamalele hawu uthi salibona nje awu kodwa sazi phela Mkhize fowethu izinto ziyenza nazi izinto baba ngixolisa ukuniphazamisa ngithi nginilethele naso isiphuzo bathi ngiqedwe unjani kodwa babudlamini hayi ngiphilile mamkhize sihleli nje sidingida ngalo lidaba lalengane yanyamalala hawu yanyamalala ngempela ingane sakudlala nje baba hawu nezulu lidle kubi kulezi insuku impela hayi impela hayi inkosikazi usebenzile impela usesokwehlisa negwibu lapha noDlamini lezi ndaba nazo ayipheli madoda ezimbi zona ake nginiqedeleke baba niqhubeke nezindaba zenu ke ngiyokwenza umsebenzi wasekhaya hawu kulungile ke nkosikazi hawu emkhize mfowethu phela ngizwe ngandlebenye ukuthi yona lengane kaMajobe elahlekile eyakhe usikhulu isicebi lesale ndawo Dlamini uyithatha please uzane indaba ngizanandaba hawu Mkhize fowethu indaba ayidlali phansi kodwa sishile ngasiyoze siboshwe Njalifa Zindele Baba wa sondela ngapha khona okufunayo yebo shesha siboshwa baba wa Hawu kanti esikhulu mfowethu imini phela kodwa emva kwenyanga ngiboshiwe ndiphuma siqhamuka nokuqhamuka uzongibheka nje ndoda angithi bengazi sesaxabana yini kanti inkunzi yami angithi bengazi phela mina ukuthi ulanga phakathi kanti kingakho kwenzakalani vela awungixoxele kahle lolu daba lakho isikhulu mfowethu udaba olude lolu lidinga ukuthi sihlale phansi silixoxe impela silidingide nami angazi kumanje nje ngibhadle ngabhadla lapha bengezina kuzongibona kungenzeki lutho nje icala lamathethwanga nje madoda hayi ke mngani wami khululeka ke sengikhulumile nalo sayitsheni lo sengubhelele angazi ke ukuthi sazola attend icala lakho kodwa ke kuzofanele ungikhokhele kunendlela ozongikhokhela ngayo asame sokuxa kahle emotweni lo sikhulu seyikhulu mani inkunzi malanga yami wena wadla ikoti uzobhalanse ngobhonzi ngikwazi unjalo ke man hayi ngibonga ngiqeda ungikhipha kulesi sihloko nkosi yami ngiyobonga sikhulu seyikhulu hayi asabe man ayilokho khuluma nawo nemlando eminingi asamba Jamlut ubhekele inkomo madoda isomiso naso ubheke nje inkomo zethu ibulawa indlala kodwa ngiyayibona inkomo yazi lo daba lolu ebengitshela uDlamini aliphuwa livume impela uphuma la engqondweni yami ingabeni ungithathaphi yazi hayi wena usho ukuthi ngempela lengane lena eyakho usikhulu ubuyazi phela ngabe seyithathile inyathelo ungabe futhi useyitholile kusobala ukuthi naye akazi ukuthi ingane yakhe lahlekile kodwa madoda izinto ziyenzeka la ngaphandle kodwa yona ayusikhule vuka ngithoja phela bengiyibona la kodwa madoda kwengithule phela kuthiwa notshani nabo belalela manje ngicabanga ake ngiqhubeke nokudlulisela Jamlut yabe nkomo
Siyasibamba ke esanamuhla ethamelani esilandelayo ngokuzayo.